akusala isho manje sekumele. Asale lelo wodi ubusona masisele bhuti festival. Oh. Oh, ozani. Sale nisekulini. Sekotola ma. Hayi. Yebo bana hlala aphezulu egina. Ingazakhona. Mapha maye mafutha. Onaka sephelele. Sephelele hayi. Salo. Landele ngani ngamakhadosi. Ngaphela mazamba. Amazamba la ngaphezulu amakhadosi. Malanga. Malanga. Tomates. Nasi. Tomates.
niskolele Sizengesihle unomuzi sizengodu sicela niskolele Sizengesihle kulomuzi sizengodu sicela niskolele Sizengesihle saculani bongemuva yini bona shiya lesasicumnuwani Fullboy.
Yini sekani? Ubamsekani. Ebe nomlulo. Ividiyo le. Anizovela kwivideo. Ividiyo le kanti. Nangu umuntu oshaya ithombe, nangu umuntu oshaya ithombe. Nangu sizoshaya ithombe. Ekuyeka.
Chora na mapakete. Ei, wena ungabiyazi.
Thank you.